What's going on? I don't know because I just came. What has happened? Siyakhala manje. Ayikhala bafana bakithi. Look at this. Abantu abathanda amacheri yilaba banamapipa amancane. No man in this world is responsible for the size of his penis and the way God created me. Let me repeat this. Nizozwa kahle. No man in this world is responsible for the size of his penis. But women, on the other hand, Hayi halivele lincane ipipi lakhe. Lincane ipipi lakhe. Hawu. Yini bantu? Salphiwa. Bayi ukuthi lincane ipipi lakhe. Uwena ophethe isiphandle esikhulu. Yashayeta. Namanje ngisasho ayikho inkomo engakhathali. Yayingengaka. Wena nobudedengu bakho wayibhubhudla. Uyayazi confidence labafana laba. Ayibo. Ufuna usize bani? Usize bani ofitha kuwena? Usize bani? That's a good question. Wathana nendoda enepipi elikhulu isiqopholozi ugodo impela nje. Yini? Isiqopholozi. Wow! Bonke osize basiwo wena, abakhulu abancane. Yo madoda. Liyawa phakathi nerandi kuthiwa lidlalise ukuze livuke. Listen properly. Ufishi awufeli emanzini ufela ngaphandle kodwa uma ufela emanzini khona into wrong ngamanzi. Bonke osize bonke usuyabazi bonke udlule kubona khona amakhulu khona amancane. Ufuna usize bani wepipi wena? Uma ungekho happy ngalo, go back to your maker. Yebo. Ucela ukuthi anginikezele ikhulu. Yeah! Ukuzwila lokho. Ufuna usize bani? Asiqonde isiZulu esifebini. Hayi lokusolamba buka amapipi wamadoda ukuthi mancane. Usize bani ofunayo? Uhamba ufuna nje ufuna usize bani? Uzuzi embarrass nje uziphoxe kangaka. Mina nibuye nenza ngazuthi thina sabafica bebekiwe size. Nathi asikhetshelanga saliphiwa. Uyabona nje into engiyaziyo ngalomntwana ayalwela isende lakhe shema. No one here is safe.